Anginibingelele bafethu futhi again. Sho ukuthi umuntu uyakwazi ukukhuluma into yenzeke. Ngakhuluma ngasho ngathi lokho bengikusho bengimele ngikusho ngoba bengifuna ukuchazela abantu ukuthi politically sivumelekile ukuphikisana singabonisana ngasonye futhi ke ungaphisani ngasonye kuyohlezi kusenzeka if usabantu asifani namanzi ukuthi uma wathelile noma iqhamuka azoflowa endleleni eyi-one. But okuthusayo nokumangazayo ukuthi ukuthuka kwabantu engikushilo ngoZuma neMK angikuphiki angeke ngikushintshe ngithi hayi bengiqamba amanga noma kanjani ukuze ubonakalise ukuthi ngempela unawo umlando. Yes seningithuke impela nasho ukuthi anginangqondo angiyazi history nani. Mina ngibalule izinto ngachaza ama event ukuthi indaba ngiqhamuke sengifika kule conclusion engifike kuyona. But into ebengifuna ukuyi-emphasize bekuveza ukuthi just because seni MK manje akuthina sonke sohlezi sivumelana nani futhi ukusithuka kwenu ngeke kunilekelele ngalutho. Sizokusho nje ngisafuna futhi niqhubeke nithuke ngoba i-energy yenu i-serious kakhulu when it comes to ukuthi insult abantu. Thina sabanye sine thick skin. Ngizamela uku-attempt ukuphendula. Ayakhuphuke kakhulu ke ama comments. Kodwa ngifuna ukuveza kunina nithi ke nihlakaniphe ukodlula thina sabanye sisale ku-ANC ngoba sinangqondo sizilima siphukuphuku. Ngifuna ukuchaza into eyi-one ukuthi khona ibali elikhona naseBhayibhelini intombi ezilishumi ezinye zaziphethe i-oil zakwazi ukuthi zilinde lo muntu kwakuthiwa makalindwe. Ezinye zazihlakaniphile njenganani zazingaphethanga extra oil ukukhanyisa. Zazi lokho zihleke laba abawu5 out of 10. Sho ukuthi ngamanye amazwi ngizama ukunivezela ukuthi ngesinye isikhathi uyakwazi ukuthi ngoba iningi lishona le ube suyitshela ukuthi konke okwenzakalayo kuhle noba ku right. And uma unganakisisa kahle iningi labantu abaku-ANC abahambi besithi akukho ku-wrong engangeke ningagxeki. Nathi uma sithola ithuba siyagxeka kakhulu futhi head on. But when you criticize in politics you criticize with an understanding ukuthi udila nani ubhekene nani. But sengibonile ukuthi angeke ngijule kakhulu kunina ngoba nizophinde futhi nithi ngiyithatha phela information ngangiphi njoba senikhuluma lento. Kodwa nginichazelile lapha enkulumeni yami ukuthi ihistory bhaliwe, and ihistory bhaliwe nje kubalekile ukuthi uma ufunda ihistory politically ungayifundi ngesikhathi sokuthi wena fanele uchoose ukuthi uthanda bani awuthandi bani. Yabona njoba manje sesidlule kuma election umele uzinikeze isikhathi kuhambe uyo reference ucheke konke lokho engikushilo nabanye abakushoyo ngeqembu leMK. Uhamba ucollect information uzokwazi ukuthi ngelinye ilanga mase uthatha izinqumo uthatha izinqumo based on that. Asisho ukuthi uANC uclean uperfect, but akuyeke ukuthi abantu bazenze ngazuthi ngoba sebe ngale kuMK. Angifuni uqamba amanga mina. Kunabantu abaningi igebengu ebezintshontsha kaANC eseziwelele kaMK kodwa manje sekuyizona ezisibiza amasela. Asikaze santshontsha noZuka thina. Siyabazi singaba mention abaningi abanye baguqisa omasipala abe dry umasipala angabi nawo ama reserve nayibekade nawo belida uthi mo raise ama issues uyadutshula uyabulawa. More raise ama issues uya exclude uyakhishwa ku-organization. Maleke fanele sikuveze nalokho ukuthi namanje just because seku remove yena ikhehla leli lenu
ngoba niyalithanda kayikho into esizoyisho phela nina shukuthi into enilandelayo ngumuntu anilandela iqembu angazi ngelinye ilanga masekuthiwa kasekho ubaba ke wenu niyomisa kanjani but into engizama ukuyiveza ukuthi kuko konke ningakwenza nobe nizosithukela kona asinankinga sizoqhubeka nje sinitshela ukuthi kuyabheda futhi kusazobheda futhi kusazobulawana lapha kwa MK. Mina ngendlela engibona ngayo kade ngibona nje ivideo yale ugu abantu bayakhononda ukuthi kunomuntu ongafuna ukuphuma esikhundleni uthi akazokhisha umuntu unezibhamu ugadwa zinkabi asiqala ukubona lokho sidala sikubona laba abantu bebekade beyinkinga ku ANC. One of the reason why you hate ANC today is because of the same people that who have been doing the wrong things in the ANC. Ukuthi ANC ibifuna ukwenza izinto democratically ukuze ikhiphe umuntu ku organization. Abanye bevikelwa ngabanye abaholi ababelida ngaleso sikhathi. Okusobala ukuthi ke manje kwinto yonke eyenzakalayo umuntu isinqumo sithathile ngokungavotela uANC noma athi ukhipha uANC wazi kahle ukuthi awukhipha uANC awujezisa uANC uyazijezisa nawe ngoba kunezinto ngeke usazithola. Ngiyanizwa manje lithi iGNU sisebenzisana namabhunu. Angisho ukuthi ku right ukusebenzisana neDA kodwa iDA ayikaze ihlanye njengani nobaba wenu nithi nosebenzisana noANC mani khuphu Cyril kanti ingo Cyril inlendo noba inge economic freedom in a lifetime uZuma nje bewelide more than 9 years wahlulwa yini uamend section 25 abuyisela umhlaba ebantwini kade salida kuANC bekutheni angawaconsider amakhosi bekutheni nizothe behlulwa imajority kodwa kwakuyena umuntu obeyin charge. Any president is the highest decision making body organization. Zuma had his time, but within his time there are a lot of good things akwenzile, but there are also many lot of things that are wrong he did wrong. So we cannot say now we kumele sinabukelise uZuma ngoba sekuyena ke okhishiwe. Asikwazi akwenzile nasakwenzayo namanje. Aningi ama-comrade aye expellwa or suspended ku movement. We have one thina true leaders who were suspended in the movement because of raising issues, sharp issues, standing for the truth within the movement. But abakazi bahambe bovula amanye amaqembu abakazi impela nje. Kwaba neMorogoro conference, kwaba i-consultative conference, kwa discuss ama issues kwathe ANC mayizinuka amakhwapha. Yeyiphi lena ke movement manje ekumele umuntu athi uyolungisa iorganization eyoyilungisa ngelinye iqembu alivulile ngoba efuna ukufezekisa inhloso zakhe. Asekeni nje ukhohlisana noloku nitshela ukuthi soncengana kanjani. Ngiyalizwa lithi sidiniwe asine hate over Zuma. We don't hate Zuma. We are just feeling sorry even for yourselves. Ngoba kumanje nitshela ukuthi nina hayi nithathe inqumo ezi-right nijezisa ANC, you outvoting ANC come local election. There is a lot that is you are going to cry ngoba kunezimo enikhuluma ngazo ezinye azikhomithwa iANC zikhomithwa ngama-officials who are not in political space but they commit crime, but you can't raise those. We have issues ama-drugs ama-location. You can't raise those issues. You can't fight those issues. You are expecting police. Some police are not politically. They are just officials. They are also rotten. There are laws that are put in place by uhulumeni. But abantu bayaweqa. Nani kwezinye indawo niyakuzona niyagwaza ukuze nithole izinto. You encouraging izinto ezirong ezi-corruption. But mase kuqala kukhona izinto eziqhamukayo ezirong. You are pointing out on political leaders. Idayi ngama-ministers ayahluleka. Uminister ngeke ahleze esegroundini kuma-departments esenza sure ukuthi umsebenzi wenzeka kahle. You don't even know what it means ukuthi are ready to govern. People shall govern according to lokhunjani. According to document ye-ANC ye-Freedom Charter. Ukuthi wonke umuntu makabe ingxenye organization nokulida uhulumeni. But isithukeni futhi.